Ngiyabingelela abazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sishumela umbuso wasezulwini. Siphakamisa uJesu Kristu eyinkosi. Ophila kuze kube phakade. Ozobusa kuze kube phakade. Inkosi yafisa ukuthi abantu bonke bayasindiswa ngoba kunokuphila okuphakade embusweni wayo. Yonke eminye imibuso izodlula, kodwa wayo inkosi uJesu umbuso uzoma kuze kube phakade. And ibifisa inkosi uJesu ukuthi sibe kunye nayo sekudlule konke okunye. Ngiyafisa ke bazalwane kule audio sibuke indaba yofuzo. Sibuke indaba yokufuza neyokulingisa lowo ngaphambi kwakho, ubukele kuye ulingise yena. Bayebethi ngesisho sesiZulu inkalankala angeke ithi ihamba igekela bese izala ingane ezohamba iqonde. Inkalankala ihamba igekela nengane izalayo nazo zihamba kanjalo ziyakekela. Inkomo izala inkomo. Uma ngesisho sesiZulu into ingeke yenzeke impossible bathi inkomo ingazala umuntu, into engeke izenzeke leyo. Akekho ofundisa inkomo noma izinyane lenkomo, inkonyane lenkomo, ake ngisho kanjalo, noma izinyane lembuzi. Emvelweni nje elwaneni isilwane masizele, for example inkomo iyadla utshani, idla utshani ihambe yophuza amanzi, ayikhulumi lezilwane, kodwa inkonyane liyalandela. Mase lincane amandla lingakabi nawo lokuhamba long distance, liyalala khona unina alinotice ukuthi ushiye kuphi, ahamba ayodla aphuza amanzi. Uyawushiya umhlambi abuye unina wenkonyane azolifuna lale khona. Mawuthi selihambile la shift uyakhala. Indlela akhala ngayo liyeza ukuthi kufunwa lona and liyalazi iphimbo likanina. Naleli inkonyane maselikhulile nalo uma ngabe lifemale liyokwenza njalo nalo futhi. So ke ukwenza kukanina waleli inkonyane ukufundisa noma ingekho communication ukukhuluma, kodwa isenzo siyafundisa, siyangena bese inkonyane lilingise unina walo. Zonke izilwane zenze njalo. Ingakho zenza lento kuthiwa i-reproduction, ziyaqhubeka zikhiqizane, zandisane, zizalane zande. And ukwenza kwazo zifana, inja yenziswa kwenja, inkomo yenziswa kwenkomo, ibhubesi lenza njengebhubesi ukuthi liphume liyozingela lifuna inyama. I-challenge ke bazalwane ibonakala ngazathi kulezi idalo edalwe uNkulunkulu angazathi umuntu ono-challenge yokuhluleka ukulingisa uNkulunkulu, ngoba umuntu umfanekiso kaNkulunkulu. Uma ufunda uGenesis chapter 1 verse 26 uthi uNkulunkulu mayekhuluma necabinet yakhe, masenze abantu
ngomfanekiso wethu basifuze. Inhloso kaNkuluNkulu ma ekhanda umuntu edala umuntu kwakukuba afane abe umfanekiso kaNkuluNkulu bese efuza uNkuluNkulu. Inkomo njengoba idaliwe nje uma ngabe izala inkonyane layo lifuza unina, uma ngabe kuyinkunzi izofuza uyise, naye yokhula naye yenze njengoba uyise wayenzile, ibe inkunzi ibhodle ifuna inkomazi ihambe ikhwela. Idalwe kanjalo. But endalweni yonke indalo enikeza uNkulunkulu inkinga abantu abamfuza uNkulunkulu, abafuni ukufana noNkulunkulu. Ngokomthetho inkomo ikhiqiza inkomo, inja ikhiqiza inja, imbuzi ikhiqiza imbuzi, uNkulunkulu ukukhiqiza uNkulunkulu. So umuntu yena unenkinga. Ngifisa sikhulume ngalokho bazalwane. Uma ngabe umzali ephila phambi kwengane zakhe, inhloso kukuba lokhu ayikho akwenzayo kuphumele enganeni zakhe. And iyajabulisa into yomzali owenza kahle phambi kwengane zakhe, othanda abanye abantu, opha abanye abantu, onakela abanye abantu, okhathalela abanye abantu, ohloniphayo, othobekile, owusizo ngezinto ezinhle kwabanye abantu. Bese kuthiwa enganeni zakhe, hey ubani umntwana kabani ufuze uyise, ufuze unina ngenhliziyo enhle, ngokuphana. Into enhle leyo. Ngisho ingane mayizwa lokho iyakhuthazela, iyajabulisa mayinconywa kanjalo. Kodwa makuthiwa hey ingane ithi lifuze uyise ngenhliziyo embi, ngokuba isigebengu, ngokuba neqhubu, ngokuba nenhliziyo encane, ngokudelela, into embi leyo. Ayithandeki ngisho uyizwe umuntu eyikhuluma. So ke bazalwane, injongo kaNkuluNkulu kukuba ma uNkulunkulu ekhuluma izwi lakhe lishunyayelwa lifundiswa, inhloso yakhe kukuba akhiqize onkulunkulu abancane kubantu, abantu babe ngonkulunkulu abancane abazofuza uNkulunkulu uBaba osezulwini. Igama elithi Christians lapha eAntiokia laqala lapho, ngoba abazalwane asebesindiswe bazalwa kabusha bafundiswa imithetho nemiyalo yonke kaJesu, bayiphila bayenza. Kwase kuthiwa hey laba bangoKristu abancane, then uma bebona abazalwane abantu abazi uKristu base bethi laba uKristu laba, kwase kuthiwa amaChristian, amaKristu laba. Kusho ukuthi inhloso kaJesu, inhloso kaJesu Kristu ngesifundiso sakhe kukuba kukhiqizwe oKristu abancane. Sizowafunda amavesi asekela lokho engikushoyo bazalwane. Inhloso kaJesu kuba kukhiqizwe oKristu abancane. So ke masishumayela sifundisa, inhloso bazalwane enkulu, injongo enkulu kukuba sifane noJesu Kristu, simfuze ngokucabanga, ngothando, ngokukholwa, ngokwenza obedience,
ngenkambo yakhe, ngesimila sakhe, character, ngokucabanga, simfuze ngakho konke. Sihambe njengaye. Abangamazi uKristu oyindodana kaNkulunkulu ophezulu konke, kodwa bambone kubalandeli bakhe. Iyona nhloso leyo bazalwane. Ofuze uSathane ke kuthiwa ubani uSathane, uSathane uqobe eyibo ubani? Eyubana ngimfunela hambe khona uSathane lowo. Kusho ukuthi izinto ayivezayo ayidisplayayo ngecharacter yakhe kubonakala icharacter isimila sikaSathane kuye. So ke uma sifunda iBhayibheli, uma sifundisa iBhayibheli elingcwele, sishumayela umbuso kaNkulunkulu, umbuso wezulu, sishumayela insindiso gelekeqe, inhloso ukuba kukhiqizwe, kuzalwe, kwakhiwe uKristu abancane. Uma sishumayela iBhayibheli ngokuphelela kwalo, clean, singalixubi nalutho. Manje ke uma ngabe ke ungafundisi iBhayibheli, lokho okufundisayo ukuthathe kobani? Ngoba phela nje ubufundisa nje inhloso ukuba ukhiqize umfanekiso walokho okufundisayo. Uma ngabe ngokushumayela nokufundisa iBhayibheli elingcwele lodwa kumele kuzalwe kukhiqizwe onkulunkulu abancane, oKristu abancane, okusho ukuthi ezinye izinto ezifundwayo nakhona ezingeyona isource yeBhayibheli usuke ukhiqiza lolo hlobo lolo. Uma ngabe uyisingane yakho esikoleni salelizwe, ezikoleni zalelizwe ukuthi iyofunda ithola imfundo, izincwadi zibhalwe ngobani? Ziphefumulelwe ngobani? Ziwumqondo kabani? Ababhali bazo bayakholwa yini inkosi uJesu? Banomoya kaNkulunkulu yini? Iqiniso noma impendulo lithi cha. Umsuka walezo ncwadi, walemfundo uSathane. Kusho ukuthi uma ngabe uyisingane yakhe esikoleni uyokwakha oSathane, yabona, uma uyisingane zakho nje esikoleni uyokwakha oSathane abancane. Wakha umthakathi, wakha umbulali, wakha isigebengu, wakha isifebe, wakha onkulunkuluwana, ithixo, ithombe ezincane ezibhilonga ngaphansi kaSathane. Wakha onkulunkuluwana, ithixo, wakha oSathane abancane. Iqiniso lisho njalo. Wakha ama-worshippers of the devil, abakhonzi, izikhonzi, abadumisi bakaSathane. So ingakho ke manje inkosi iyala ukuba sishumayela ivangeli gelekeqe elingaxutshiwe nendlela yokuphila, nendlela yokwenza, neroutine nepattern yalelizwe, nestandard salelizwe. Ngoba kuyakhiwa bazalwane, kuyakhiqizwa. uKristu ufuna ukubona abafana naye, abafuze yena ngayo yonke indlela. Kanti ngapha noSathane oyimbanga kaNkulunkulu phezulu konke, na uSathane ufuna ukubona iqembu lakhe elifuze yena. So ke manje bazana sofundiswa lenkosi. AmaHebheru chapter 13 verse 7. Bakhumbuleni ababenihola bekhuluma izwi likaNkulunkulu kini. Bekhuluma izwi likaNkulunkulu kini. Niqonda ukuphela kokuhamba kwabo. Nilingise ukukholwa kwabo. Babenzani labantu babekhuluma izwi likaNkulunkulu kubantu. Then ke nina bakhumbuleni bese nilingisa ukukholwa kwabo. Khona lapho uMphostoli Paul ethi khona ngilingiseni ngoba mina ngilingisa uKristu. uKristu wayelingisa uNkulunkulu.
bazalwane siyasetshenzwa ukukhiqiza umfanekiso kaNkuluNkulu abantu abazofuza uNkulunkulu. Kodwa ma sizothatha izwi likaNkuluNkulu silixube nomsebenzi wokukhiqiza osathana abancane, then sikhipha lapho into engaziwa, into eyonakela, into eyicorruption, into engcolile, into engekho right. Sikhipha nje into engekho right. Sikhipha into eyisidalwa nje esingaqondakali, into engacacile. Uthi uyayibuka ngazathi ifuza uNkulunkulu, uthi uyayibuka futhi kwesesikhathi ingxenye ifuza uSathane. Asikwazi bazana nokuhlanganisa. Kumele kukhiqizwe onkulunkulu abancane ngezwi likaNkulunkulu, elithi izwi likaNkulunkulu sizelwe ngezwi, imbewu kaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu limbewu, liyispam ukuthi uma lifika kumuntu enhlizweni yakhe limzale, then likhiphe uNkulunkulu, ngoba lingele kaNkulunkulu. Athi mayizalwa lo muntu abe umfanekiso, afuze uNkulunkulu ngayo yonke into yakhe, ngoba kuwumqondo kaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu linguNkulunkulu, liwumqondo kaNkulunkulu. So ke uma sifunda uLuka uchapter 6 uverse 40, njoba ngithembisile ukuthi sizowafunda amavesi afakazela lezi zinto engishoyo. Sizoza inkosi uJesu ukuthi ithini lana. Umfundi kaphezu komfundisi, kepha yilowo ophelelisiwe uyakuba njengomfundisi wakhe. uJesu uyakubeka lana ukuthi umuntu ofundayo, ofundiswayo, angeke abe ngaphezulu komfundisi, kukathisha wakhe. Kodwa ma eseqeqeshwe kahle ngokuphelele, ngokwanele, angalingana afane nothisha wakhe, nomfundisi wakhe. So ke kusho ukuthi inhloso kaJesu mayefundisa wayefuna ukuthi labo akabafundisile bafane naye, balingane naye, bafinyelele kuye, babe njengaye. Inhloso kathisha ileyo. Uma ufunda Izenzo uchapter 4 uverse 13 siyawuthola lo mphumela ukuthi uJesu labo akabafundisayo wabafundisa bafana naye, bamfuza. Akusho bona, kodwa kusho abantu ababukayo eceleni, ngoba bayamazi uJesu uKristu ukuthi ubehamba kanjani, ubekhuluma kanjani, ubefundisa kanjani. So ke uma usufundisiwe, uba njengothisha wakho, ube njengomfundisi wakho. Abanye kulelizwe ezikoleni zakhona kuthiwa ubani isingisi indlela sikhuluma ngayo, usikhulumisa okathisha wakhe, usincele kuthisha wakhe. Ubani indlela imathematics ayifundisa ngayo nephysics, uyifundisa njengothisha wakhe, wayincela kuthisha wakhe. Azasho naye ukuthi lento engiyona ngayithola uthisha usibani bani. Thina ke embusweni kaNkuluNkulu, embusweni wezulu, kumele sifunde kuJesu size sibe njengaye, sifane naye, simfuze. Noma singashongo lutho, abantu bathi mabesibuka bethi impela ukwenza kwabo, ukukhuluma kwabo kufana nokuka Jesu Kristu. Then sesingoKristu abancane ke lapho, sesingoNkulunkulu. Izenzo chapter 4 verse 13, kwathi bebona isibindi sika Petru noJohane beqonda ukuthi bangabantu abangafundile, unschooled, bayimifunda nje, bamangala, babazi ukuthi kade benoJesu. Right?
kade benobani, kade benoJesu, befunda kuJesu yedwa. So ke uJesu Kristu ubuyena wabuthululela kubo ngenkathi ebafundisa into ayiyo, wayedlulisa kubo ebathelela ngayo. So ke bagcina bemfuza, yangena lento bayidla, bamudla uJesu waba kubo. So ke manje abantu mabebabuka bebalalele bekhuluma banesibindi. uJesu wayenesibindi. 2, uJesu wayazi izinto kodwa engafundile, engafundiswanga, engahlaliswanga edeskini, engayiswanga esikoleni, engayiswanga euniversity. Abekho uthisha abangama bayishaya isifuba bathi uJesu umkhiqizo wabo. No. Kodwa manje ulwazi ayinalo uJesu, ukuhlakanipha ayinakho, then wayekhomba ukuthi ufundile kodwa engafundiswanga abantu emhlabeni. So manje mabebona isibindi sika Petru noJohane, babazi kahle abantu beqonda ukuthi labantu kade benoJesu, lento abayiyo bayithathe kuJesu. Senzani ma sihamba phambi kwabantu sifundisa abantu? Yini esifuna ukuyikhiqiza? Umuphi umkhiqizo esifuna ukukhipha? Sifuna ukubona umphumelo onjani? Uma ufunda uJohane chapter 10 uverse 34 bazalwana, uJesu wabaphendula wathi, akulotshiwe yini emthethweni wakini ukuthi ngithe ningonkulunkulu na? Verse 35, uma wathi bangonkulunkulu bona eleza kubo izwi likaNkulunkulu, nombhalo ungeqiwe. Right? Uma wathi bangonkulunkulu bona eleza kubo ini izwi likaNkulunkulu. Inhloso yezwi likaNkulunkulu malifundiswa lishunyayelwa kukuba kukhishwe onkulunkulu ngalo kulo, abantu abazofuza uNkulunkulu ophilayo. Uma ufunda ama-Efesu chapter 5 verse 1 lithi iBhayibheli nilingise uNkulunkulu. Ulingiswa kanjani uNkulunkulu? Ngokuthi kufike izwi lakhe kithi, silifunde, silikholwe, silithande, siliphile, silenze, bese sihambisa okwakho, senzisa okwakho, sicabangisa okwakho uNkulunkulu ngoba sithathe ukukhuluma kwakhe. So ke uJesu lana ke utshela abaFarisi laba ababelokhu bemhlupha njalo, bemangalela, bezomthesta ngoba befuna into abangayithola kuye ephambene so that bezokwazi ukumkhaphela kahle. So ke manje uJesu uyabatshela ukuthi uyindodana kaNkulunkulu. Nathi sibizwa ngetitle yeposition ukuthi singamadodana, we are the sons of the living God. Ngoba sizelwe yizwi likaNkulunkulu. Askisi. So manje ke bafuna ukuthi ke uJesu bamkhaphele ukuze abulawe ngoba nakho ebise ukuthiwa indodana. Useyabakhumbuza ukuthi emthethweni wakini wamaJuda wakwaIsrayeli enawunikezwe uMoses, uNkulunkulu washo lamazwi wathi nina ningonkulunkulu. Esho kubani? Then wayesho kuma-judges, ama-judges abahluleli ibona babenikezwe umthetho kaNkulunkulu ukuthi bahlulele ngawo isizwe sikaNkulunkulu Israyeli. So ke babebizwa futhi ukuthi bangama-leaders, ngoba umuntu oyileader then kumele ukuthi ahlale uma ngabe kunengxabano kubantu akwazi ukubasiza ngokomthetho kaNkulunkulu. So uNkulunkulu mayesebanikeze izwi leza kubo, izwi likaNkulunkulu ukuthi balifunde, so that yonke into abayenzayo noma iziphi izimo ababhekana nazo then babheke izwi ukuthi litheni bese benza njengokusho kwalo. Leza kini izwi likaNkulunkulu kuba nahlulele ngalo. So ke uNkulunkulu wayesebabiza obanikeza igama lokuthi ningonkulunkulu ke nina. Wakusho laphana ukuthi uMoses noAaron befuneka bokhipha abantwana baIsrael eGibhithe ukuthi ngizonenza njengoNkulunkulu kubantu. Mina uNkulunkulu kini, nina ngizonenza njengoNkulunkulu kubantu. Noma ngasabe kahle bazana kodwa uyifunde nje lo ndaba ikhonte kanjalo lapha eGenesis. Esikhathi kuyokhishwa abantwana baIsrael. Cishe uGenesis noma ulokhuzana Exodus lapha nama chapters okuqala.
So ke bazalwane, uma ngabe ke uthatha ingane yakho isesikoleni sabahedeni, heathen people, sama pagans, abantu abakhonza abanye uNkulunkuluwana, abantu abakhonza izithombe, abantu abakhonza izithixo, abantu abakhonza amadimoni, abakhonza uSathane, abangamfuni uNkulunkulu ophilayo nezwi lakhe nemithetho yakhe. Then labantu banalizwi kodwa kusilona likaNkulunkulu, kusho ukuthi likabani, likaSathane. Uma ingane yakho uthi uyayofundiswa incwadi ezibhalwe labo bantu ekoleni zabo, kusho ukuthi ufuna ukuthi lengane ibe uSathane omncane, ibe umthakathi, ngoba uSathane umthakathi, ibe umbulali, uSathane umbulali, imvelo yakhe leyo, ibe umqambi manga, ngoba uSathane uyise wamanga. And then ibe okhonza izithombe, ngoba izithombe uNkulunkuluwana abamisa uSathane ukuthi abantu bakhothame kubo. Ufuna ingane yakho ibe isifebe ngoba idalwe uNkulunkulu manje, kodwa kumele ikhonze uSathane. Then ufuna ukuthi ibe isifebe ingane yakho. Iqiniso linjalo nje. So kule audio bazalwane, sizama ukubuka lonto, siyicacisa ukuthi kuyasetshenzwa lemhlabeni. Abashumayela ivangeli likaKristu Jesu leqiniso gelekeqe, kukhishwa oNkulunkulu, then kukhishwa oKristu abancane, kukhishwa umfanekiso kaNkulunkulu ofuze uNkulunkulu, kukhishwa abantwana bakaNkulunkulu, kukhishwa amadodana kaNkulunkulu. So abantu abazolengisa uNkulunkulu. Okunye ke bazalwaneke, noma yini efundiswayo kukhishwa oSathane abancane. Iqiniso linjalo, limi nje kanjalo. Ayikho indlela yozama ukuthi uliguqule, ayikho indlela yozama ukuthi ulishintshe, ayikho indlela yozama ukuthi ulinese, then ujustify. Ayikho nhlobo, linjalo nje. Inkomo izala inkomo, ihashi lizala ihashi, uxamu uzala uxamu, ingwe izala ingwe, ibhubesi lizala ibhubesi. Abona, isihlahla sama-orange sikhipha ama-orange, sama-aphula sikhipha ama-aphula. Kunjalo nje bazalwane. Umthombo omuhle ukhipha amanzi amnandi emthombeni omuhle. Umthombo onamanzi obabayo ukhipha amanzi ababayo. Awukwazi ukuyihlanganisa lento. So ke manje bazalwane, umshikashika yilowo nje ngamanje. Sesikhulume konke sesikhulumile kulamanye ama-audios. Then siyavuselelana manje, siyakhumbuzana ukuthi sisemsebenzini kuyasetshenzwa. Umbuzo uthi ke wena ukuphi? La ukhona wenzani? Uma ngabe uthisha, uma ngabe uyilecturer, ufundisani? Yazi ukuthi lokho okufundisayo, lezo ncwadi oyifundisayo, ukhipha umkhiqizo walezo ncwadi. Kusho ukuthi ukhipha wena amadimoni, ukhipha oSathane abancane. Ufuna ukwazi lokho? Uma ufuna ukhipha oKristu abancane, buyele ezwini kaNkulunkulu, uthathe iBhayibheli, kube lona olifundisayo kuphela. So ke bazalwane, sibuka into kanjalo bazalwane. Inkosi ayisisize. Inkosi ayisize bazalwane. uJesu wayenza lento, waliphila ivangeli, waphila amazwi kaNkulunkulu, waze washo kwezinye indawo laphana kuma Gospels ukuthi engikwenzayo lapha kuJohane ngikubone kuBaba, engikukhulumayo engikufunde kuBaba. Uma sifunda uMatthew chapter 26 verse 73, emva kwesikhashana ababemi khona basondela bathi kuPetru, nempela nawe ungomunye wabo, ngokuba nokukhuluma kwakho kuyakudalula. Uyawuzwa kumphumela? uJesu wawenza umsebenzi kubafundi bakhe. uPetru noma efuna ukuphika uJesu, ephika uJesu, kodwa bayayizwa ithoni yakhe, bayayizwa iaccent yakhe, ukukhuluma kwakhe, istayela sakhe sokukhuluma, bayakuzwa ukuthi kufuze uJesu kuyamdalula, noma ethi uyayifihla ethi uyaphika, kodwa kuyamdalula, kuyamveza obala ukuthi wena ukhulumisa kwakho uJesu.
ngoba ubunaye. Umphumela lo bazalwane, umkhiqizo, umphumela ukuthi ke uthisha mayifundisa umfundi angaba ngangaye uthisha afane naye. So ke sizofunda isambulo chapter 3 bazalwane, mhlambe sizovala ngaso. Uverse 21 uthi, onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi, njengalokho nami nganqoba ngahlala noBaba esihlalweni sakhe sobukhosi. uJesu uma ngabe sifundiswa nguye izwi lakhe, sifundisa ngoMoya oNgcwele, sizomfuza uma ngabe anqoba wahlala noBaba esihlalweni sakhe uBaba esobukhosi, nathi siyonqoba sihlale naye uJesu esihlalweni sakhe sobukhosi. Yikho ukulingisa lokho. Yikho ukulingisa lokho. Inyamazana izala inyamazana, khona inyamazana okuthiwa impunzi, mayigijima iyagxuma, phakame igxume, phakame igxume. Then lokho kugxuma lokho, umizala umntwana naye ukhula azi ukuthi magijinywa kubalekwa kuyagxunywa. So uJesu osizele, uNkulunkulu osizele, masazi ukuthi uJesu indodana yakhe yalwa yanqoba. So nathi kufuneka singenwe yilokho, simfuze uJesu silwe sinqobe. Uma uJesu ahlala esihlalweni sikaBaba kwesomnene, nathi siyohlala esihlalweni sakhe uJesu sokunene, ngoba sesinqobile. Kodwa manje mawufunda okujulileyo kaSathane, then ke kusho ukuthi kukhiqiza uSathane lapho, kunabantu abajulile entweni kaSathane. Lokho engikushoyo kuyatholakala lapha esambulweni chapter 2 bazalwane. Lapho kuthiwa khona ongafundanga okujulileyo kukabani? KukaSathane. Uverse 24, isambulo chapter 2 verse 24, kodwa ngithi kinina eniseleyo eThiatira, nonke eningenaso isifundiso, eningenaso lesi sifundiso, eningakwaziyo okujulileyo kukaSathane, njengabakushoyo, kangiphonsi phezu kwenu omunye umthwalo. Uzwile? Kodwa ngithi kinina eniseleyo eThiatira, nonke eningenaso lesi sifundiso, eningakwaziyo okujulileyo kukaSathane, njengabakushoyo, kangiphonsi phezu kwenu omunye umthwalo. So uma kufundiswa ngoJesu ngapha, noSathane kuyafundiswa ngapha naye. Yabona? Eningenaso lesi sifundiso kuyafundiswa. Inhloso kukubakhishwa uSathane abancane. Nathi ngapha sishumayela uJesu Kristu owafa wavuka ophilayo, ukuba sikhiphe oKristu abancane, sikhiphe uNkulunkuluwana noma uNkulunkulu abancane. Sisemsebenzini wombuso kaNkulunkulu, ayihlanganiso lezi zinto bazalwane. Icabange kahle nje lonto. So ke uJesu lana yena okhulumayo la kwisambulo chapter 2 uthi eningenaso lesi sifundiso, eningenakho eningakwaziyo kaSathane, okujulileyo kaSathane. Kunezinto uSathane ayifundisayo ejulile. And ezikoleni zalelizwe lokhu kujulile kaSathane kubonakala kuphi? Kubonakala kwi-maths ne-science, physics. Izinto ejulile kaSathane lezi ezifundwayo. Abathi mabe yifunda lezi zinto, abantu bakhe lezi zinto okuthiwa ama-rockets, bahambe bayelena emkhathini lephana emazulwini phezulu noma kwamanye ama-planets, bayofuna impilo yakhona, babuye nokuhlakanipha kwamadimoni, bazobhala incwadi la emhlabeni ukuthi batholeni le phezulu, bese ziyafundiswa lezi zinto. Kukhishwa bani lapho? Kwakhiwa bani lapho? Kukhiqizwa ini? Kwakhiwa oSathane abancane. Uzoyibona imisebenzi yalapho.
uzoyibona imphumela yalapho. Imphumela yama scientist, ososayensi. Ingakho uNkulunkulu uzokushaya achithe, uzokushayiza achithe ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo. Ngoba lezi hlakaniphi ifundiswa zalelizwe ziwumkhiqizo kaSathane. Ukhisho uSathane abancane. Ingakho umhlaba onakele kanjena. Ingakho abantu bengcole kanjena. Ukuba bazalwane abantu bebehlakaniphile emhlabeni bebezothatha izwi likaNkulunkulu ukufundiswe lona bekuzophiliswa kamnandi emhlabeni. Ake sigcine ngale ncwadi bazalwane amaHubo chapter 82 uverse 6. Ngigcizelela lento ethi uma ngabe sifundisa izwi likaNkulunkulu khona into itarget, khona into esifuna ukuyiproducer, khona into esifuna ukuyikhiqiza, yabona, khona i-final product esifuna ukuyibona. Verse 6, mina ngathi ningoNkulunkulu nina nonke ningamadodana ophezu konke, kanti nokho niyakufa njengabantu nje, niwe njengesinye sezikhulu. Right, mina ngathi ningoNkulunkulu nina nonke ningamadodana ophezu konke. Bese ngichazileke lokho bazana, ngeke ngisabuyela kukho ukuthi labe lafika kubo izwi likaNkulunkulu ama-judges abahluleli, and abahluleli bona ababe leader isizwe sikaNkulunkulu. Even laphana kuzana khona incwadi ebhaliwe kuthiwa the judges abahluleli bahlulela ngomthetho kaNkulunkulu. Abapriest banikeza umthetho kaNkulunkulu namaLevi ukuthi bafundise isizwe sikaNkulunkulu. So manje those were leaders, those were the sons of the Most High God. So ke bazalwane, ma sishumayela izwi kaNkulunkulu, shumela umbuso kaNkulunkulu, shumela insindiso gelekeqe ehlukanisayo, ehlukanisa umuntu nezwe, ephinde ihlukanisa umuntu nezono. Then sikhiqiza oKristu abancane abazolingisa abafuza uKristu Jesu. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, ilokho ebengithi asikubuke kule audio bazalwane, egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyacela ke bazalwane, uma usuzwile thandaze, cela inkosi ikusize, uthathe isinqumo esihle, ushintshe ucabanga kwakho, ushintshe ukwenza kwakho. Ngoba uJesu uzolanda labo abamfuzile abafana naye, ngoba bawumzimba wakhe, bayingxenye yakhe, banguye. uJesu inhloko, thina singumzimba. Kusuka emahlombe kuyaphansi yithi labo, kusuka entanyeni kuyaphezulu uJesu lowo. So ke manje bazalwane ke siumzimba kaKristu Jesu. Kumele sifane naye bazalwane. Uma sifunda kuye, sifunda amazwi akhe, singafana naye, silingane naye, sifinyelele kuye, kodwa hayi ukuthi sibe ngaphezulu kwakhe. Inkosi yomusa sibusise. Amen.